Mina mina ngisakhathateki ngelikusasa. Mina angisakhathateki ngelinamuhla ngoba konke lokho wena uNkulunkulu uyakuhlela. Na babekwa bonke boNkulunkulu labafanele kukhothanyelwa mina ngitawukhothamela wena ngoba wena ungetulu kwalabanye boNkulunkulu labakhona emhlabeni nangephasi kwemhlaba. Wena Nkulunkulu ungulo Nkulunkulu lowehlukile. Mina sengikhalela bonke labakuhlubukile. Ingani wabonakala kuma-Israyeli wawahola yongena eKhenana. Ingane emini wawuyinsika yelifu, ebusuku insika yemlilo. Simakathe wena wehlukile. Nangathi ngimbonile lofanana nawe ngabe mina ngiqambe manga. Nababekwa bonke boNkulunkulu mina-ke ngitawuchubeka ngikhothamele wena ngoba kuto tonke timbi tami wena Simakathe ungilwele waba lichawe lami mina ngitawukhothamela wena. Ngumavela Mdodi abaphile bantu.